awuyibefihla kude emafamu ngoba kuzinkalakatha zaseThekwini. Hallelujah. Sebizwa ngesimo sakhe. Kodwa lamadoda wavumanga ukuthi icondition yabo ibe i-identity yabo. Hallelujah. Have a winning mind empilweni yakho. Ungavumi ukufa ufele la. Ufe ukulesi simo esikubambileyo. Zama ukuphula ukudlela. Amen. Hallelujah. Lufune phela na usizo. Ungabe usho mina ngiyaziwa umthemba angibhedele. Hallelujah. Uma ngagoqa ibox yami. Angibhedelwa ngagoqa ibox yami. Hallelujah. Musokuvuma ukufa ubulawa isimo. Hallelujah. Have a winning mind. Have purpose. Hallelujah. Why am I still here? I rather die trying. Hallelujah. Asprole sife siyakhona. Sifohle kodwa siyakhona. Asingafumi ukuthi sife ufe ukuleso simo sakho. Hallelujah. Uthi hayi mina kuyaziwa. Wonke umuntu kuyaziwa nje mina. Kuyazi hayibo. Isimplaso simo saziwayo. Hayi mina akekho umuntu ongazi. Ngisho kulo mndeni sekuyaziwa sekwamukelwe. Why wena ufuna ukuphila ngokwamukela? Hallelujah. Amen. Unekusasa wena. Usanempilo. Usangakwazi ukuqhubeka. Usangakwazi ukufight nale nkinga obhekene nayo. Amen. Hallelujah. Amen. Akekho umuntu ozokusiza kulesi simo kuso. uNkulunkulu uyasiza ngesikhathi esifanele. This is the right time. SikaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Musukuvuma last week besikhuluma ngabantu abangaxoleli ngomuntu oneguludla enhlizweni yakhe ukuthi umuntu oneguludla libulala yena. Hallelujah. Ukunalokho uzogcina usuthakatha. Uthakathiswa ukuthi lo muntu oqabene naye ongafuni ukumxolela uyaphumelela. Uyadrive kodwa wena uyafa. Day and night enhlizweni lokhu ucabanga ukuyiphindiselela. Hallelujah. Enhlizweni yakho uyaphipa. Uphiphisa ukuthi ukuyiphindiselela. I rather die trying. Musukufa ufele kuleso sifo. Musukufa ufuna ukubulala. Usamncane usanekusasa. Bonke abantu abanekusasa. Hallelujah. Ukunokuthi ngingathi ngifuna ukufa ngifele kulesi simo. Athi lamadoda amane ngeke sifele la. Amen. Hallelujah. Uma ngabe sithi siyahlala. Sithi sidecide ukuhlala. Vele sizofa. Noma sithi siyahamba futhi sizofa. Noma sithi siyahamba siyeqhamu lama-Arab futhi nakhona sizofa. Ama-Arab azofika asibulale. Kodwa ngeke sifele la. Hallelujah. Hallelujah. Isolution yawo kwakukufa kuphela. God has a reason ukuthi singafeli sifele kulesi simo. Have purpose in your mind. Why am I still here? Awuyibuze uthi why am I still here? Zibuze enhlizweni na why am I still here? Kuyoze kube nini ngidlala lokhu kufa? Kuyoze kube nini ngidlala lesi sifo? Kuyoze kube nini ngidlala lento engikubuzele empilweni yami? Ngisho umdeni wakho usuwrite off. Ngisho umphakathi ohlezi kuwona usuwrite off. Kodwa mangife ngiyaphambili. Ahlangana lamadoda. Hallelujah. Ahlangana lamadoda. Athi mayihlangene wathi akekho ihle komunye. Hallelujah. Wathi nomunye bethi yazi wena isikhumbo sakho sinento emhlophe.
wathi nomunye ngithi nawe simhlophe, nomunye wathi simhlophe, nomunye wathi simhlophe. Hallelujah. Indawo babekwe kuyo, babekwe indawo yokulahla ithemba. Ukuthi ayikho into ezophinda ivuke la, uzofa ufele kulesi sifo. Hallelujah. Bathi babexoxa kuthi sihlaleleni lapha size sife la. Asikwazi ukuhlala la. Ngoba sizofa kodwa masingaqhubeka sihlale la. Futhi noma sithi siyaqhubeka, ngisho ekhaya abasamukelile. Ngisho umphakathi osamukelile. Asivele sihambe siyohlasela ikamu lama-Arab. Laba bantu gogo babe sempini nama-Arab. Ama-Arab ayibahlasela. Kungesiwa ama-Arab kuphela bahlasela. Babehlasela ama-Arab. Hallelujah. Behlasela ukufa. Ngisho umphakathi wakubo ukudla kwakungekho. Hallelujah. Akekho umuntu oyizo survive. Hallelujah. Kodwa sometimes uNkulunkulu uyisebenzisa into engelutho. Hallelujah. Uyisebenzisa into esidelelekile. Uyisebenzisa into esekuwashela kuyona izandla. Hallelujah. Hallelujah. Athi lamadoda sihlaleleni. Sihlaleleni la size sife na. Asikwazi ukuhlala. Hallelujah. Ngakho asife sizamile. Hallelujah. Akala lamadoda abambana o4. Athatha step sokuya phambili. Uma iqala sibeke step. Wangesisi step sawo uNkulunkulu umuntu oya phambili uNkulunkulu uyangenelela. Hallelujah. Once empilweni yakho wa decide ukuthi njengamanje amqale ngiyokwenza isivi, uNkulunkulu uyangenelela. Once wathi njengamanje ngifuna ukuyeka utshwala, uNkulunkulu uyangenelela. Kodwa uma ngabe ungakasithathi isinqumo, akekho umuntu ozokuthathela. Uzofa ufele etshwaleni. Uzofa ufele efebeni. Hallelujah. Thatha isinqumo sokuya phambili. Thatha isinqumo sokuqhubeka nempilo yakho. Thatha isinqumo sokulwisana nempilo obhekene nayo. Akekho omunye umuntu ozolwisana nempilo obhekene nayo ngaphandle kwakho ukuthi wena uthathe isinqumo. Uzofa ufele emahlazweni. Hallelujah. Aqala athatha unyawo, kanti uNkulunkulu kulelo nyawo uhamba nawo. Hallelujah. Kulelo nyawo kuma-Arab, kubantu abatrainiwe empini, kumasosha, kwangelona unyawo kuphela. Hallelujah. Ngesikhathi ethatha unyawo kumnene aye phambili, kubona kwakuzakala izigidi zamasosha aka-Israyeli. Ngesikhathi beya phambili bezwa izigidi zamasosha awa-Israyeli, kanti amadoda amane, amadoda anoqhobo, amadoda agulayo, amadoda alindele ukufa, amadoda asedicayidile ukuthi sifuna ukufa, sifela kulesi simo. Asithathe ikhathu lokuya phambili, asithathe ikhathu lokuhlukana nokufa, asithathe ikhathu lokuhlukana nesimo esibhekene nawo. Ahamba aya phambili. Hallelujah. Usathane uyayazi into efanele kuwe. Hallelujah. Once wathatha ikhathu lokusizakala, isi esithene emumva kwabakuthakathayo, kumadimoni kuzokala abantu abayizigidi uwedwa. Abayizigidi uwedwa. Hallelujah. Why am I still here? Why am I still? Kuze kube nini ngihlala lesi simo engibhekene? Noma ubani unalo ichoko lakhe, nami nginolwami uchoko. Why am I still here? Hallelujah. Sihlaleleni lapha.
size sife na. Ukuthatha isinqumo sokusizakala, isinqumo sokuya phambili, leyo nto esitheni kuzwakala izigidi zamadoda. Haleluya. Ngoba uma ngabe usawedwa, mangabe ungakacabangi, ungakabi nayo ingqondo positive. Haleluya. Ungakacabangi ukusizakala, isitha sizokubulala until wena udecide ukuthi ufunani ngempilo yakho. Have purpose. Have purpose. Hallelujah. Have purpose. Ngamanye amazwi, abantu uyogcina kuthiwa kwakukhona usibani bani, uzoba umlando uma ngabe ungathathi isinqumo sokuya phambili. Hallelujah. Le nkinga idla wena day and night, ayidle omunye umuntu. Awulale ebusuku ile nkinga, uqhoko. Why am I still here? Hallelujah. Ungavumi le condition ibe identity yakho. Amen. Hallelujah. Ungavumi wena ukwaziwa ngale nkinga obhekene nayo. Hallelujah. Have purpose. Skawuke. Have purpose in mind. Siyawina manje. Sidinga abantu abanengqondo yabantu abawinayo. Have a winning mind. Nana, have a winning mind. Siyaphumelela manje. Siyaphokophela manje. Asifuni ufa. Sifele la. Hallelujah. Asifi. Awutshela sathuzo wakho ukuthi Sathane unamanga. Hallelujah. Angizofa kufelela. Akekho ozofa kulesi simo sakhe. Hallelujah. Have purpose in mind. Wasalamba naxolo. Kuwathi uphile umhlanga. Boy. Hallelujah. Wasanana? Yes. I like this one. Wasamondli? Omunye ubaba. Lamadoda ayimali. Hallelujah. Lamadoda ayimali. Lamadoda ayinoqhobo. Lamadoda ayiselindele ukufa. Lamadoda right off rejected. But isimo sawo angafuni ukuthi kube identity yawo. Athatha isinqumo athi njengamanje asife sizamile. Asife siya phambili. Abeke igxathu phambili. Aphinde abeke igxathu. Uma ngabe sibambene, uma ngabe sindawonye, unyawo esilibekayo akusile unyawo lomuntu omunye, kodwa unyawo labantu ababambene. Leli bandla lizophumelela uma ngabe libambene. Abantu abane-winning mind akabi yedwa, kodwa sithi siyabambana, siyaphambili. Ayikho into ezosivimba. Have a winning mind. Uyamdinga umuntu ozobambana naye. Uyamdinga umuntu ozoshare inkinga naye. Uyamdinga umuntu ozokucathulisa size sifike. Awutshela sizoze sifike ngaphesheya. Uma ngabe usawedwa ngeke ube nayo lamadoda abane-purpose. As long as the purpose unayo. Hallelujah. Uzoya phambili. Bathi beseza ama-Arab abaleka ashiya imizi ahamba ayocasha.
Hallelujah. Wawodwa shiya imoto. Babodwa abashiya ukudla. Laba bantu balambile. Amadoda ayinakho athe kombene afike indlu for the first time afika hlala. Hallelujah. Afika hlala, uhlala abantu abanokhoko. Kuhlala abantu abakhishwe endlini. Kuhlala abantu abalindele ukufa. The time ethatha isinqumo sokuya phambili. Ebambele ndawonye. For the first time angena endlini afika hlala. Isitha sabaleka sabashiya nokhiye. Ita baba netayitela for the first time. Wathi omunye ngenile. Wafika ukudla efridge. Wavula ifridge. Ngalelo langa kwavula ama-fridge. Ngalelo langa babengathumeli ngisacentethile. Babeyivulela ama-fridge. Wathi omunye ngakaze for the first time. Bangene emotweni bafika drive in. Hallelujah. But drive imoto. Hallelujah. Amen. Because babe nengqondo. Have purpose in mind. Amen. Have purpose in mind. Why am I still here? Why am I still here? Otherwise uzofa. Mongenayo purpose. Ngishaga ushikashikwa yini as long as une purpose empilweni. Kusakhona ukuzoluka. Ngisho umatric ungawufeyila kangaka ngisho ngabe awunawo. Kodwa uma ngabe une purpose. Siyokuzwa ngelanga ubuzo ukuthi umatric ubhalelwa ngaphi. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu onalenkinga mfundisi ngenkinga eyidakamizwa mngasizakala. Have purpose. Hallelujah. Inenkinga yokujola. Mfundisi ngingasizakala. Hallelujah. Second point. Motivation. Verse number 5. Verse 5. Yeah, say yeah. Basuka kuhelela baya eKamu lama-Aramu. Sebefike emaphethelweni eKamu lama-Aramu, bheka kwakungekho muntu lapho. I'll read it to verse 5. Basuka kuhelela baya eKamu lama-Aramu. Sebefike emaphethelweni eKamu lama-Aramu, bheka kwakungekho muntu lapho. Kwakungekho muntu lapho. Hallelujah. Wonke umuntu wazalwane uNkulunkulu ubeke i-assignment empilweni yakhe. Once one a purpose, ikhona i-assignment. Lamadoda ayibuza ukuthi why sizoriska ngempilo zethu? Siriske ngempilo zethu saze safika kuma-Aramu. Uma sifika kuma-Aramu bheka khona. Hallelujah. Uma befika kuma-Aramu akho. Akekho umuntu oyebaphazamisa, akekho umuntu owayilwisana nabo. Ngoba uNkulunkulu une-assignment yempilo yabo. Hallelujah. uNkulunkulu uma esesendleleni, uNkulunkulu uma esemsebenzini, akho lutho uyofika khala ibhungane. Hallelujah. La kuthiwa kudlulwa khona uyodlula. La kuthiwa akuhlalwa khona ufika uhlale. La bayosebemangala ukuthi hawu waqhubeka uhlala kulo muzi kwenze njani ngoba akekho umuntu owayihlala kulo muzi. Hallelujah. Ngelanga sasaqasha khona umuzi ongale ngakaboxer ngale nje ma ungakafiki kameya usuka nje kaboxer ohle kancane sasiqashe lapho nje sathi mase siqashile saqasha isikhashana kuphela kungekho lutho sabuye sahamba. Sathi mase simuvile safonela umakhelwane wakhona wathi efonela inkosikazi uthi sasezwa yini uphi umama mhlambe owasilekelela mhlambe samhamba. Uyabuza inkosikazi uthi yini kwenze njani? Uthi abantu abangena emva kwenu abalali kanti nabantu abangaphambili kwenu akekho wayilala. Ebusuku wakhala ingane
Hallelujah. Kuthiwa bonke abantu balapha babesho. Hallelujah. Akekho umuntu ophilayo ebusuku kuthiwa wawuvuka umuntu eshushuzela ingane. Ekhala ingane egona ingane ebusuku. Hallelujah. Hallelujah. Izima ikhona. Hayi thina siyikholelwa senzanga lutho. Hayi bona sizwa yini ngoba phela akulalo. Ebahlupheka laba bantu. Sihambiseni la inasizakala khona. Sasingazi abasitshelanga nokuthi kunjalo safe singazi safe sayithandazela nje. Sayirawundela umuzi. Ngakusasa safaka impahla. Safika sayilalela usihe lapho esamncane. Akazi athi insho uthi ebusuku. uNkulunkulu mayine assignment. Uyofika la ungahlala khona ufika uhlala. La okuthiwa kudlulutho ufika wena udlule. Why into ekudlulisa la is because ube ne purpose. Ukuthi udingani ngempilo yakho. Akho lutho lokuvimba. Akho lutho lomelana nawe. Hallelujah. The third point, resource, from verse 6 to verse number 8. Why do I have what I have? Verse number 6 to 8. Inkosi, verse 6. Inkosi ibizwisile impi yama-Aram, umsindo wezinqola nomsindo wamahashi nomsindo wempi enkulu. Aze akhuluma omunye komunye ngokuthi bheka inkosi yakwa-Israyeli isiqashele amakhosi amaHethi namakhosi aseGibhithe ukuba asifikele. Yes. 8. Ayesesuka ebaleka uhwelela ashiya amatende awo namahashi awo nezimbongolo zawo nekamu linjengalokhu linjalo abaleka ukuba asinde. Labo abanochoko sebefike emaphethelweni ekamu bangena kwelinye itende badla baphuza basusa khona isiliva negolide nezingubo bakuthukusa babuya bangena kwelinye itende basusa nakhona baya bakuthukusa. Amen. Why do I have what I have? Enye into efike yabashaya laba bantu gogo sebefika behlala endlini. Abantu abanikazi babo bengasasekho. Sebefika bethatha amasiliva behambe beyowathukusa. Babuye bangene bedle. Hallelujah. Amen. Aba understandanga lento ukuthi ubani umuntu owenze yonke lento. Bakhohliwe ukuthi lento esinayo ingenxa yokuthi kukhona umuntu obesemsebenzini. Ngamanye amazwi la bathe sebethole lezi zinto xolo. Base becabanga ukuthi lento abanayo bangayibuza ukuthi why do I have what I have? Bangayibuza lento enginayo nginayo ngasiphi isizathu. Labantu bakhohlwe nokuthi bafike la bengabantu abanochoko. Bathe mase befika sefika sebehlala endlini sefika sebedla sefika sebegqoka sebeyakhohlwa nana ukuthi sifike kanjani la. Bakhohlwa ukuthi ubani umuntu osemsebenzini la bayithethe lezi zinto kungezabo. Hallelujah. Bayithethe lento abanayo manje banayo ingeyabo futhi ingeyabo ngoba amandla kungawabo. Bangazi ukuthi ubani umuntu obalekise impi kwangathi kugijima amadoda ayi1000 kodwa kube gijima amadoda amane. Ngoba siyakhohlwa uma ngabe sesifike kuvuthonda kuba ngathi sesifikile kade asikafiki. Siyakhohlwa ukuthi lento ingekabani omunye akafuni ngisho ukusebenzisa ama resources akhe ewasebenzisa for inkonzo. Uyakhohlwa ukuthi lento ingekabani
wazi ukuleta nayo ingeyakhe, wazi unomsebenzi omunye uyakhohlwa mase sethola umsebenzi akhohlwa ubone ngeze esontweni kanti useyasebenza. Uyakhohlwa ukuthi lo msebenzi unawo ngenxa yakhe. Hallelujah. Omunye akafuni ukusebenzisa ama resources akhe usephumelele. Hallelujah. Omunye uyaqala. Hallelujah. Mhlawumbe kade ngijwayele ukwenza ama home sales, mhlawumbe niwenzela kwakhe njalo ngoLweyithathu. Hallelujah. Aqale athi akhale ngosofa bakhe. Akhale ngendlu yakhe. Aqale kube khona izinto nje abalisa ngazo. Uyakhohlwa ukuthi lokhu nginakho ngenxa yakhe. Uma ngabe umuntu esefikile uyitshela usefile kade akafiki. Hallelujah. Aqala adla wodwa lamadoda. Hallelujah. Amen. Aqala adla wodwa. Aqala jahani. Hallelujah. Ngoba sengathi lento ingeyawo. Awuthi why do I have what I have? Why do I have what I have? Hallelujah. Amen. Ungani eyani lento? Hallelujah. Amen. Ngiyithole kanjani lento? Hallelujah. Abanye bakunxikiselela. Bakunxikiselela ngayo yonke into. Ezasho ukuthi umuntu uyanxikiselela. Uthola ukuthi mhlawumbe umuntu unemixer. Mhlawumbe kusho imixer nje la esontweni. Uthola uma umnxumalo unemixer efana nale noma engaphezulu kwale. Hallelujah. Amen. Uma sesekufanele kuziwe intoni kaNkulunkulu hayi. Ungamane ngakhalile ukuthi esontweni. Hallelujah. Omunye uyasebenza. Uma kudingeka ukuthi kube khona i-contribution. Ngoba nakho i-contribution nje kuzoba i-contribution yesonto. Engaxakekile khona uxakeka ukuthi ngixakekile. Khona umuntu enakho enayo imali sengathi akayigodla. Hallelujah. Zechariah chapter 4 verse number 10. Siyadlula lapha. Olphethe nje iBhayibheli lapha azivulele Zechariah chapter 4 verse 10. Siyadlula sobuyela lapha bese shaya last point bese siyathandaza. Ngokuba ngubani oyakudelela usuku lwezinto ezincane? Ngokuba ngubani oyakudelela usuku lwezinto ezincane? Abantu izinto ezincane ave beyidelela. Last week athi sikhuluma ngakho na kwiBhayibheli start athi sikhuluma ngayo. UNkulunkulu mayinikeza iministry. Ufaka ohlelweni mhlawumbe kuthi uzovula ngomthandazo kunene. Kuthiwa uzovula ngomthandazo. Ayiweye umuntu leyo nto uthi hey kuthiwa uzovula ngomthandazo. Akujaba aphinda akhathalise no kuthiwa nje wena i-motivation ka 15 minutes. Wena kuthiwa uzokwenza welcoming. Mina nje kuthiwa ngizovula ngomthandazo noma ungangeza phambili uvulele khona lapho. Bese eyeweya leyo nto yabo. Hallelujah. Ethi awu mina kuthiwa ngizovula ngomthandazo. Uyabo bese yaqala eyazonda enhlizweni yakhe. Lithi leli verse njengobani odelela izinto ezincane. I-ministry into encane uNkulunkulu akunikeze yona. Ungayideleli. Amen. Ngoba uNkulunkulu uqala ekuthemba ngento encane ukuze akuthembe ngento enkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Even uNkulunkulu ukhona abantu abahlezi njalo becomplain bebalisa uthi hawu nje anginayo imali. Hayi uzenze wena. uNkulunkulu umnikezile u10 rand. Lo 10 rand uNkulunkulu wakutesta njengoba esuke etesta uAbraham. Ethi akathatha umntwana amnyise oyokwenza umhlatshelo. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uyakutesta. Wathi ungongoma ube lokhu lamasonto adlule ngilalele khona iclip yakhe engangiyilalele ekhuluma ngomnikelo. Wathi wayilinganisa ngokuthi umzali kenzeka athenge oswiti mhlawumbe amaphakethe awu4. Laba phakethe awu4 bese ekhipha uswiti owodwa unikeze umntwana. Mhlawumbe akhipha uswiti ababili awunikeze umntwana. Labo uswiti ababili bese ephinde ekhangeza futhi umzali athi ngicela ungiphe uswiti. Hallelujah. Ngoba usuke etest umntwana. Uthi umntwana uzomnikeza umzali ngoba phela umzali labo switi bavele kuyena futhi mabephela
ikhona lento engqondweni yami ukuthi umzali uzohamba uyolanda amanye amaphakethe asendlini aphinde uthothe umntwana uyaghodla. Hallelujah. uNkulunkulu kuyenzeka ngo-10 rand akunikeze u10 rand ethi ngifuna ukukutesta ukuthi ngolo 10 rand uzokwazi uzongikhodlela noma uzokwazi ukungipha. Akunikeze u10 rand abone uNkulunkulu lo 10 rand awudedeli uyinqonqele hallelujah. Ngeke uNkulunkulu akutrust ngo-100. Ukutrust kanjani ngo-100 rand uhlule ukusebenzisa 10 rand uyena. Hallelujah. Uzokutrusta kanjani ngo-100 rand uhlule nje u10 rand ukuthi nje wena. Lento ngithi abantu bayacomplain uma sebesizakele. Lamadoda awu4 athi mayisesengena endlini angazi ukuthi uNkulunkulu osesandleni sa afuna lento kuyigodla kube ngeyawo. Hallelujah. Afuna ukuthi sizakale odwa and angwasoli because iwona odwa ayirejective. Iwona odwa ayinochoko. Kodwa ayinakho emqondweni ukuthi la iSamaria inendlala iminyaka ukudla kungekho. Babe nayo leyo nto. Emqondweni ukuthi iminyaka ukudla kukho. Kodwa uma sebephethe uNkulunkulu sebathesta ukuthi nizokhumbula yini noma nizobala ukuthi wangenza kabi. Ngoba kunabantu abathi noma sebephumelele benawo amandla okusupport kodwa abakwazi ukusupport ngoba bangenze kabi. Hallelujah. Mhlawumbe bathi lapha ibona basirejective. Thina sobuyela kanjani kubona sesinotho. Hallelujah. Ukhona abantu abazohlezi njalo bephila nesilonda ngenxa ukuthi bahlezi befuna ukuphindisa. uNkulunkulu akakwazi ukubaphumelelisa ngoba bona basafuna ukulwa ngaba amandla ukuphindisa. uNkulunkulu noma sebavulela iminyango kodwa bayivala bona iminyango ngoba bona bafuna ukuphindisa. Hallelujah. Umuntu owenza okubi ngiyoze ngihlangane naye. Hallelujah. Ngiyoze ngihlangane labantu awakwazi nje ukunderstand ukuthi let us share. Hallelujah. Amen. Let us share. Indlala ikhona ezweni. Yes thina basirejectile kodwa thina singenzi njengabo. Asinabali, asingaphindisa okubi ngokubi. Hallelujah. Abazi nokuthi laba bakhona ngoNkulunkulu. Kenzeka uthatha uNkulunkulu umbusile ngomuzi siyaqala manje usekuvalela iminyango asafuna ukungena. Khona umuzi lapha ngakithi iweta manje sasingakwazi ukubuka ibhola khona. Angazogeza kuzobeka ngako ufuna ugeze lapha esangweni khona ugeze and mama wakhona ephume ekubuke ukuthi ugezile before ungene la ku TV. Hallelujah. Yabo nje kukhona imizi enjani eminye ngeke ibe nane ngeke ibe right. Ngeke ibe right wathi umpungose ukhona umuntu ongaphuthi room afuyinja. Fuyinja to room okhanja lo muntu for room fuyinja. Uthi nje go to room nje kusangena umuntu. Uyofika njalo for room. Hallelujah. Hallelujah. Uthatha sakwazi nje ukhonza umuntu ukhala ngosofa bakhe. Hallelujah. Uthatha umuntu uthenga imoto akafundi ukusiza ebandleni enemoto. Akafundi ukusiza imoto ukusiza nje ngemoto yakhe ebandleni. Ma isize ngemoto yakhe i-issue sonto lonke i-issue usizile ngento yakhe. Lamadoda lawa abuka isimo sabo acabanga ukuthi ayekho umuntu esingashare nawo. But let us check verse number 9. The last point, multiplication. Who should I share with? Verse number 9. Kuleli sama 2 Kings. Who should I share with? Ukubaleka kokushare izindaba ezinhle. This is a day of good news. Yes.
Yes, chapter 7, verse number 9. The last point. Base bethi omunye komunye asenzi kahle. Awu madoda, baqala bayikhokhela ke manje. Baqala manje bayikhokhela ke manje. Athi amadoda mayedla, mayihlangene athi cha asenzi kahle. Wakhona into abahlebelayo ukuthi wamadoda. Lo mbuzo nawo unawo ngani? Baqala bayiphendula ukuthi ngenxa yamandla ami. Kodwa manje kuba khona izwi limhlebela uthi cha asenzi kahle. Yes. Lolu suku lwanamuhla. Lolu suku lanamuhla Lungusuku lwentokozo. usuku lwentokozo. Uma sithula nje silinda kuze kube sekuntweleni kokusa siyakuficwa yicala. Yes. Ngalokho masihambe sitshele indlu yenkosi. Ngalokho asihambe sitshele indlu yenkosi. Lokhu uzobatshela ngalokho esesikutholile. Sobatshela ngalokho esesinakho. Isikhathi esifaneleyo, isikhathi esiright, isikhathi sikaNkulunkulu. Isona isikhathi, shiya isikhathi sakho. Sikhona isikhathi uNkulunkulu akuhlelele ngaso. Siyabona ususilahlisha isikhathi eside, kodwa isikhathi uNkulunkulu ahlele ngaso. Isona isikhathi bathi asenzi kahle. Izinto sesinazo zonke. Lethe sesiyamukelile samukela indaba ezinhle. Siyakuhlala sithule, sithulelele samukela indaba ezinhle. Let us share. Ngoba ukhona umuzi, awukho kude useduzane. Ukhona umuzi ongekude. Ake sihambe siyongenisa emzini. Futhi kunenkosi. Into yokuqala ake sihambe senkosini siyokhuluma ngalezi indaba. Uma sesitholile ivangeli last week sakhuluma ngama responsibilities akho kwi local church. Nansi responsibility enye ukuthi asithuli. Amen. Nalezi indaba. Hallelujah. Let us share. Asingabi selfish. Ake ukhulume nomunye uthi ukhona uJesu osindisayo. Hallelujah. Ukhona uJesu owenza umehluko empilweni yami. Bathe sebenakho konke bathi no. Asenzi kahle. Senza icala. Sesidla icala. Ake sihambe siye emzini. La emzini kunenkosi. Sifika siyokhuluma ngalezi ndaba. Hallelujah. Siyokhuluma nalezi ndaba. Who should I share with? But let us share with the whole city. Hallelujah. Amen. Laba bantu leta babesherisha kubona babesherisha ukudla basebetholile. Istamina basebenaso iswini asazi basebelamba insuku engathi. Hallelujah. Amen. Asazi insuku engathi kodwa bathi asihambe siyoshare nabanye abantu. Regardless ukuthi laba bantu ibona abasikhiphile basi write off. Basi rejecta. Kodwa let us share with them. Hallelujah. Amen. Akunandaba nokuthi kulesi simo esikuso nabo babuye babe nesandla. Wemzalwane wami kuyokuba nini una lenhliziyo nayo ngenxa ukuthi kunomuntu owakwenza ithembi. Ngoba lokho ulimaza wena, lokho kudestroy wena, lokho kwenza wena ungaphumeleli, lokho kwenza wena ungayi phambili. Hallelujah. But laba bantu bazoshare nabantu ebebahleka bethi balinde ukufa. Kodwa nabo indlala iyababulala. Hallelujah. Indlala nabo iyababulala. Basuka bathi ngoba sesamukela ukudla, sesamukela indaba ezinhle. Asikwazi ukuhlala sithule nalezi indaba. Let us share ivangeli. Siphakame sime ngenyawo. It's a new day.